Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Ake sibingelele ubaba udokotela ubaba Sizwe ubaba uJabulile umfana omuhle njengekhehle. Ngizocela ukuthi abantu bangisize ke bangahlanganisa into ezipersonal nezingezona. Mina ngigano uMaZulu. Then uZulu iclient lami hayi ukuthi usibaro wami ukuthi baba udokotela usibaro wakho nawo usumfaka. No, ngiganwe uMaZulu yena uyiclient lami la kwaZulu ngizothi ukuthi abantu ba understand le. Unesigodlo sakhe ePine Town mina nginesigodlo sami eThekwini eNedbank Hospital ngizothi ni understand ukuthi uZulu lona usibaro wami wonke umsebenzi wakhe awenzayo uwenza ngendlela ejule kakhulu kodwa nje okusala ufuna nazo ukuthi umuntu engakwazi ukuthi nisebenzisane naye. Baba awubingelele. Baba Dokotela ake sikubingelele sibingelele ngababukeli bonke kuBaba Dokotela TV. Uyayazi hymen Abu, do you know what is called hymen? Either you're using hymen or lemon something. What? Why is it so fair? What is that? In isiZulu they ask ugcobani ebusweni. Make bakwenzekani kahle kahle. Uma udla umuthi phela bana ecaka ukuthi udla umuthi. Uma unemali ufuna ecaka ukuthi unemali. Asingayona. The shoes. No, show us the shoes. Show us the shoes. No, let's remove. Why you want to do that? No, we need to expose you now. Can you see? Yes. Okay, that is not muti iman. You see? Yeah, Iman. Yeah, this is what we are facing. Abantu bakhuluma ngento zenhlanhla, inhlanhla yikho kubona. Yeah. Kwashethi ubelele ngalizolo. Icathulo ziphuma kothunga. Uyabona into oshumeke. Uyazi Mageba uzokhula ebusinessini. Nami ngiyakhula ebusinessini. My mentor ngafika mina kwayo kune rack yabo. Yeah. Le rack inamasokisi about 20 amasokisi. Uma ebuye emsebenzini uvulelwe elisha ngoba lela eqhwa saliqoke. Sure. That is life. Mina nginento ethi uma ngigqoke icathulo zangcola ngisaziqoke. Ngibuye ngizopha abasebenzi la ngithi athi yini ngithi ayisuke sangcola. Njengane sengisigqoke sithenga 3000 angazi ngisporisha kunawo portion endlini. Uma usesestick uportion ngizosipho hard tata impilo nawe uzofika lapho udlule futhi because of your age. Nanokuthi ke uziphethe kahle magomeda wamakho umuntu baba usize kakhulu abantu ngento eziningi kwashaya isikhathi sokuthi ezinye izinto sifuna ukuthi manje uzozikhuluma uke waqhamuka namafutha amasulumane kwashaya isikhathi ukuthi nawe wamise and iziningi into esizidlule kuzona nawe and then abanye banika even amathuba okudayisa ama product akathi sijule namhlanje ngifuna ke singene kubantu abathi banama business uthi akeze nekhanda legusha noma lengulube. Number 1 abantu abaningi abayidla ingulube. Why are you forcing people badle ingulube? Asiqala lapha. Why are you forcing people badle ingulube? Baba Dokotela usuke ngezolidla ikhanda. Uletha kuwena? Uyalithenga nje. Okay, qhubeka kahle. Sifuna ukuthi Baba Dokotela umuntu alithenge ikhanda. Ngabe ikhanda lengulube ngaba elegusha, but I prefer lengulube. Why you prefer ingulube? Ingulube iyashesha ukubola. Okay. Ingulube iyashesha ukubola ngoba phela uma ufuna into sokufuna into yenzeke fast. So lithenga leli khanda leli ube sekuba nomuthi esokunika wona ulibeke ngaphandle. Uzothatha nje lo muthi lo ulivuvuzele kancane bese ulibeka lapha ngaphandle. Uma usofika kulona seliqala kuba nezibungu bathi impethu. Masofica lezi impethu ezincane ufika uthele lo muthi lo lezi impethu. Angeke zife. Indaba ngazafa. Zizokudla lo muthi. Okay. Akusasa ufike ezinye uphinde futhi uthele ngalesikhathi zanda zona nalento oyifunayo nayo iyaqhubeka iyanda ngoba kunezinto zokuzoyikhuluma lapha ya mawusuku uyithela. Okay. So ngalesikhathi zanda lezi impethu libola ikhanda ingalesikhathi nayo lezi zinto zenzeka ke kuwena. Yeah.
Engakuthi angafika nelegusha angafika nelengulube kodwa at his own risk. Yes, Ngoba but phela lizothatha isikhathi Izothatha lizola isikhathi. ngefone ethi imisi ngasenzeki lento. baba dokotela ayikazi ngabhola inyama. There's no way ukuthi Uthini kumina? Uthi inyama kweze ikabona. ayikwazi ngabhola. Wena unesho ukuthi izobola. Izobola 100%. Kwaphela uzofona umuntu ethi hey manje Makeba ngilonge libekele ekhamithi ngobheka akho umlutho kodwa lomile. Yabona nje baba dokotela ake ngenze isibonelo une supermarket. Ngalesikhathi ufica lapha impetho zu10 esezikhona. That means you already wena unawo ama client awu10. Thela lo muthi, thela lo muthi. Thela lo muthi khona. Ikhanda lengulube njengoba lelingaka lizingaka impethu ezizokwazi ukudlalela ikhanda ukuze Futhi phela ama branch lawo. uyayibona ke le nto. Uvula ama branch lawo. Yeah. Kunabantu abanezigubhu, abanye bayilanda kubabudokotela, abanye balanda kuphi abanye balanda athi umuntu ababudokotela sikakasebenza isigubhu wabukhayina sikasebenza isigubhu amagwaza sikasebenza isigubhu ngangakubona uzoshutha ababudokotela bamajoze angakubona ngathatha isigubhu wena sikasebenza manje uthi ake bathinte nawe. Umuntu babudokotela onesigubhu esihlele endlini esihlobisile nje lapha akafone angezi naso kumina akafone ngizomtshela mina ukuthi ngizomnikeza ini azofika ayithathe ayifake kusona asirenewe sivuke ke manje ngendlela enye ke hayi liye sasikade senziwe ngayo. Usho ukuthi nisivuka Fanele sivuke sisebenze phela sasingalandelwa ngizohlobisa endlini. uyazi Mageba nganoma lento ngingakubuza yini kodwa ke ukukhokha kwakho bungasho ukuthi ngikuncenge ngoba lawo befuze sikhuluma ecela ukuthi babudokotela uyakhokhela nje ungangibuzi into eqinile. Siqale lana angilifuni ekhanda Yeah. kodwa ngiyifuna imali ngifuna into enenkulumo ephakathi ngiyinazaretha into enenkulumo ngiyifuna ongipractice Islam into enenkulumo ngiyifuna le igubhu ngikhathele yona Yeah. sengibonile inkinga njalo awunayo into ongangiqashisela yona ngiyisebenzise senze bese ngiqeda ukungisiza iphinde ngiyibuyisela kuwena. Babudokotela mawukuthi umuntu okanjalo uthi cha mina ngifuna nje ukuqasha ngisebenze ngenze lezi zinto engifuna ukuzenza emva kwalokho ngibuyise buya kuzothatha amadoda akhona amadoda amabili esokunikeza wona uzokwazi nje ukuthi waqashe 4 months uzobe enough Abuyise 4 months nje enough uyawabuyisa. Imake emkhulu ngiyafika kuwena yazi khona ngibalekela ukuthi ngelilanga ungathi uthi ukuye emgedeni akona izingane if lemgodi kuzofuze ngemgedeni kuzokwenza njani Uma kufanele ungene emgedeni kusoba khona isidingo ukuthi ngelilanga ngiye emgedeni. uma ngabe uqasha lamadoda asekho isidingo sokuthi uye khona. Yes Kodwa uma kuwukuthi ufuna ukuya emgedeni hayi emgedeni kuyayiwa khehle. kuyayiwa Hayi kuyayiwa khehle. Uma ufike uhamba ngethezi uma ubuye uzobuhamba ngamakhanda khanda. yini kanti lapha emgedeni Ilento efunekayo. ake sibuke lana ngizoyibuka leyo umgede angifuni ukuthi ngizothi mina uma walanda into yakho manje sikunika inkinga useka emgedeni noma ikhona indlela ongakhuluma ngayo nomuntu. Babudokotela kunabantu ohamba umuntu awulanda into enyangeni. Maqedwe ukulanda into uthola ukuthi mhlambe ngeyinkinga zakhe into ayisebenzi. Ngaleso sikhathi inyanga emgcabile aqala thathe ifoni athuka inyanga phela izokucupha. Izokushaya lokho okuncane okukhona ngabe kusaba khona. So mawulandele into ubone ukuthi hayi lento le ayisavuma ukusebenza. Yeke ke leyo nyanga ungalokhu ufonela nenyanga fona. Silungise lento efakwe kuwena egazini. Si remonte lento iqale phansi isebenze iphakamise wena. Uyazi ukuthi into elandwa inyanga nayilanda mahala. Ayilando mahala ya. Do you know i-stress oba naso engasasebenzi? Yabo babudokotela but i-stress ozoba naso asingenzi ukuthi ugcine wenza izinto ezirong because babudokotela khona abantu abangadlali ngempela. Uzoyilanda lento ifike ingavumi uyilana nedlozi lakho bese wena uthatha ifoni uthuka inyanga. Ngaleso sikhathi inyanga bese iphinde yakushaya. Kanti uma uyibona okay ayivumi lento kaDlamini zama phela ukuthi ngilungisa kanjani ukuze impilo yami iqhubeke. Lento ngihamba igcina kwenza stress ugcina ukuthola kwanduka ayivuki ke manje. Phela mawuzohlala urelax. Do you know ukuthi kwayona induku engasebenzi igcina ihoba nje libe incane. Andiyancipha iphindele phakathi. Iphindela phakathi. Iphindela phakathi. Ikhona into ngamsiza ngayo umuntu othi hey yazi ngikhathele lo muntu angeke ngiyilungisele ngibuyele esikoleni ngibuyele ngifuna umsebenzi ngikhulisana le ndoku ikhona into ongamsiza ngamoto. Babudokotela kumuntu onenkinga yendoku ukuthi incane onenkinga yendoku ukuthi ayivuki. Hayi babudokotela ngalapha sidlala. Esilivusa manje asisho ukuthi lizovuka next week silivusa manje. Manje fanele uvuka mbogqilaza manje. Usho ukuthi umuntu esuka lapha kuwena eyofika lapha ngase shopping center ingabe sishout dashboard Angabe fona ethi awuthuma ingane uzothume iVix zathenga iVix kude. Yeah. Okay
ngiyakhumbula kwakushoyo ngikubona usakhulumi ukhuluma kakhulu ngamafutha omdonso. Yeah, baba dokotela uyazi ngithuke mina mawuthi uthi umnomzane kodwa amafutha omdonso awekho kuwena. Awunawo angazi ukuthi usuke uthi uthembeni ngempela. Because uma uthi umnomzane umama unezingane uzele une future ofuna ukuba nayo ufisa ukuba nemoto kanjani ungenawo amafutha omdonso wemali thola lamafutha ahlale khona la Shuthi ungahlukani nawo. ungahlukani nawo Shuthi amafutha omdonso afana nezazi ehlobo ungahlukani nezibuko. hayi uhlukana uphuma kanjani ezazini Unazi izibuko nje wena. ayikhona Isigqoko kuphela ngenaso. Ya mkhulu yazi siyazivala nje into ebengafuna ukuthi bengathanda ukuthi ithinte kodwa afuna sikithinte. Isikhwama. yeah baba dokotela Isikhwama mkhulu. Akuyikho ithinta kancane lesikhwama. baba dokotela isikhwama njengamanje bekade sishilo sathi ngenxa yokusweleka kwezinto ezisetshenziswa kusona uma kuyisewinter ngizonikeza abantu baba dokotela abawu2 Ngibefonela abantu bangicela ukuthi sicela usilinde kuphela inyanga. Very unfortunately baba dokotela sizonika abantu nje ababili kuphela. Uma sikhuluma ngesikhwama baba dokotela sikhuluma ngesikhwama esikanje. Sihlukanise nazi zo2 nase siyenze ngahlukanisa ukuthi lesi esinye wena ukhuluma ngesiphi ke? Nasi isikhwama esikhuluma ngaso. Hayi lesi. Hayi lesi. Okay. Hayi lesi nasi isikhwama esikhuluma ngaso. Umuntu angahamba eka Shoprite athi uyayithengela isikhwama lesi asitholakali. Sitholakala kuthina kuphela. Hawu nasi isikhwama esikhuluma ngaso sizonikeza abantu ababili kuphela baba dokotela. Abazofika nona sizobanika ngawo 8000 futhi. Ibhodo kuzoba nini? Kube sekuthi la abafuna ibhodo lemali baba dokotela sikhuluma ngebhodo likanje. Ichaza nje kahle. Lona leli bhodo elikanje ibhodo sikhuluma ngalo sithi ibhodo lemali. Wena uyeza uyafona. Ithoyiz lelo noma ibhodo ngempela? Hayi ibhodo leli. Ibhodo baba dokotela elijule kakhulu. Okay. Uyafona asikwazi ukuliposa kodwa fanele ufone uze. Sizokwenzela into ukhona. Ubone into ezokwenzeka la. Bese uthatha into yakho uyifake eplastikini yakho noma uyifake esikhomeni sakho uhambe nayo. Asizosho ukuthi yini kodwa into esizoyenza ukhona ubone futhi ukuthi senzani. Makepha. Sizivalelisa. Abantu abakudinga abazokuthola kuphi? Baba dokotela ngaphambi kokuvalelisa nje ispray samasoka sisekhona. Sisenaso ispray samasoka umuntu uyafaka iorder sibanikeze. Kubantu abasidinga baba dokotela basithola ku 078 31 70 554. Bese sicela ukubonga kulabo abangenile kwi channel yethu ba subscriber singenelwa abantu baba dokotela abangaphezulu ka100 aba subscriber siyacela ukuthi channel TC Jula TV3 2 or 3 TC Jula TV3 yes ngayithola SABC SABC kanti kuphi thatha ifoni yakho nje noma ungene kwi computer yakho Imake ngine phone ngiza njani efonini? Thatha ifoni ungene ku YouTube or YouTube? Yes. Hayi uthanda TikTok. Ngena ku YouTube hayi. YouTube mengena ku YouTube ngithini? Mufika ku YouTube bese uyabhala ukuthi TC Jula TV3. TC Jula TC T and C. Hayi uthile wetini. Sichazela ke. T nje alphabet T bese kuba C for coke. Then bese uthi Jula JULA. Okay. TV3. TC Jula TV3. Okay, all right. Ngoba ngizothi singaphambana ukuthi ukubuka itiye Jula production. Because you are saying tea as if it's coffee or tea. Yeah. Bengizobuza ukuthi it's hot chocolate or it's milk. Sinike inamba ke kahle musho ukuthi uthola kanjani ama social zakho. Inombolo esitholakala kuyona 078 31 70 554. Baba dokotela baba sizibawujabula ufana umhleja kahle na YouTube TC Jula TV3. TikTok No asinayo TikTok. Asitshela ukuthi uzoba nini nawo sizosebenza kubona nje einsukwini engingaki cha ukuthi mase sibuya sobe sesiya Facebook futhi it's a gambling and it's Sithwalo and gambling. Sithwalo and gambling. Yes. Okay kusho ukuthi Facebook ukhona? Yeah sikhona ku Facebook. Ku TikTok awukho? No besingabi nawo TikTok. Ushuthi mesikhuluma ngo-TikTok sikhuluma ngento yanini mhlawumbe ongazobe khona nini? Masibuya nje baba dokotela sibuya sesekulungisile konke lokho. Ukuthi ku TikTok uthola kanjani? Yebo. Baba dokotela baba Sizwe baba ujabulile siyabonga. So
Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula, kuwena kulukhuni konke. Kunemfihlo ethile, isithwalo senyoka. Manje khohla okunye, ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa, ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha.